mission yazi sifikile yasifika ngasigalelekile Sizwe Blose is my name namhlanje sambele umuntu obaluleke kakhulu especially lela side elingale kodwa umlando wakho uphinda umkhombe la eThekwini ukuthi uhlalile kakhulu eThekwini wangena futhi nasemkhandlwini waseThekwini ubusy nje hayi bo kodwa ngifuna ukubuza kakhulu ukuthi ngeke ngathi bengilandele lokhozana ngezwe ngathi kuye kwaba na Congress of the People kanjani but uzongichazela namhlanje sivakashele uChris Pappas imeya yaseMngini asibingelele Chris podcast affirmation sajabula kakhulu ukuthi uzivakashele namhlanje no kuhle kakhulu bakhona noma iTheku linje kuhle bakhona la inkinga zeTheku ibuye kapakele naseMngini kusazobuza nje ukuthi ihamba kanjani indaba yabantu and all that stuff uzosichazela uPappas njengabe khona la I don't think ukuthi uyamanda besithi Pappas no singayifaki igama lemeya no even Chris ngazalwa nguChris uzoshona nguChris okay hayi mina ndiyakhulu le Chris ngicabanga ukuthi mhlawumbe ibackground naninyana nje ukuthi uba uChris kwipolitiki because manje sikhuluma ngawe as umuntu ongagcina eseyunduna enkulu wesifundazwe saKwaZulu Natal maybe after ukhetho yeah so ngakhulela la esifundazweni indaweni yaseMwereve eMpofana le ngaseKhohlanga in Drakensberg ngafunda lana ngaya University of Pretoria lapho ke ngaqala khona ipolitiki yami njengobushile Congress of the People Student Movement ngafunda same one bekale kodwa besubani last year bekule kodwa ngaleso sikhathi futhi bayilapho bebeqala ukubaka ngaleso sikhathi bengise university umnumzana uShilo yes bekuleso sikhathi babangiyikhundla kodwa thina besiqhelelekile kancane kuleyo nto ngoba besiwe student movement kodwa babesidonsa bezama ukuthi sithatha iside but yeah so I studied town and regional planning so I degree le nginayo okwamanje ngenza i-masters yami sengiqalile last month ngasuka ke lapho ngasebenzela i-private sector as a development economist ikakhulukazi bengichecka ama-power stations lawa seLimpopo ngasuka lapho ngasebenzela i-Democratic Alliance as staff member so umsebenzi bengahlangene kakhulu nepolitiki yenhlangano deliver ama-poster ama-t-shirt ama-meetings izinto enjalo ngiqinisekisa ukuthi ama-card membership ayafika komalunga so bengiqhelelekile kancane kwipolitiki ngaba ikhansela ke eThekwini Masgrave Port Sydenham la ku Central Durban area omele yona iDA ngimele yona iDA bengiyi-ward council encane kunazo zonke ngaleso sikhathi I think it was 2016 ngidala Bayo Pappas uzale 1991 qhubeka 33 yeah umuntu omusha still ngilapho usene intshendala ngasuka ke ngakhethwa ukungena eShamthetho la esifundazweni izinto zakho ziyashesha phela abantu abasha siyaphusha sifuna isikhundla sokuletha ushintsho sikhathela nje ukubuka amakhehle beloko bekhuluma into engekho so I became the youngest member of the legislature kuleso sikhathi 2019 ngabamba ikhundla ehlukahlukile from umuntu okhulumela indaweni zasemakhaya then it was agriculture izinto ezihlukahlukile then ngakhethwa ukuba umeya waseMngeni local municipality kahle lapho engakhulela khona so ngafunda eHilton College so isikhathi esiningi bengilapho eHoward naseHilton from about 13 to 18 so wona masipala lo ophethwe osezandleni zeDA lo waseMngeni wona phela la isifundazwe South Africa yonke I think about 36 omasipala kanye nesifunda seKapa Western Cape so asilona iqembu elincane sinaso isipiliyoni sokuphatha endaweni ehlukahlukene ngaphandle kwase-Western Cape futhi eMidvaal eMerton lapha eGauteng la benginebongani khona yes eTshwane ngecoalition eKuga eEastern Cape kuba ncane futhi nalo seTshwane manje uba uSelezia uBrink under 40 kuna 38 even nalo wase Cape Town una
36 or 37 uJordan. So umeya waseMohale Tyron naye futhi una 35 yeah. So nipilivela ku-youth ku-DA? Kakhulu. Spokesperson wenhlangano uSoli naye is a young guy, uSomtsweku wenhlangano uSeviwe naye umuntu omusha. Even nomholi wethu uJohn akusena umuntu okhulile kakhulu. Yeah, I think usela kuma-40s. Exactly, yeah. So siyabathemba abantu abasha. Amakhansela amaningi abantu abasha. And I think kuyasiza njengenhlangano. Siyakwazi ukushintsha ngokusheshsha ngezikhathi zepolitiki eSouth Africa. Igama uSizwe Plus enhleli noPappas lasikhuluma about this and that in as far as your life is concerned. I think sesiqedile Pappas ngokusitshela ngawe manje ukuthi isiwa kanjani. Ake sibheke umsebenzi ke manje. Yazi into eyodwa engihlele ngifisa ukuyibuza umuntu we-DA ngifuna ukuthi mhlawumbe ube honest ngayo. Hlele page wakhe nge-Western Cape. But uyazi ukuthi kuhlele ekhalwa futhi ngendlela enisho ngayo. Ngifuna ukuzwa kuwena nalento yokuthi benikhuluma nge-Western Cape nibona njenge province eprogressayo wayiphethwe i-DA. But abanye abantu abayiboni kanjalo bathi mina niney'ndawo la enifocus khona. Kolanga, konyanga, kobani ayikho intuthuko as ucompare mhlawumbe nalezi ezinye iy'ndawo ze-DA ey'hlala abantu bebalele emhlophe or abantu aba-affluent. Yeah, so into ehlezi ekhulunywa. So when was ngoJanuary saya nethimba lami lesikhankasa nabo. Saya khona saya enyanga ekhaya kukulethu sayobona isimo sakhona ukuthi cha lento ehlezi ekhulunywa kahle iyona yini lapho. Iqiniso yini, yes. So ngesikhathi sifika lapho ngingakhohlisa abantu ukuthi yes kusamalokshi zakhiwa kanjalo uhulumeni wase-apartheid ubandlululo. Ikhaya lisha akusiyona into iyaqala iyilokshi. Kodwa into sathola ukuthi number one intuthuko iyabonakala. So indawo eziningi ziclean compared to la KZN. Kunamabhasi amasipala ngithi I think la eThekwini sinani lawa ngasebenzi i-people move lamabhasi akhona ama-BRT lawahlobisile. But amabhasi asekhaya lisha ayasebenza, abantu bayakwazi ukugibela ngemali engaphansi kwamatekisi. Baya lapho bafuna ukuya khona. Inqalazine samanzi nestamkoko zikhona, amapaki mahle. Isibhedlela sakhona lesi sasekhaya lisha kanye nalesi sase-Mitchells Plain ngithi kunamalokisha abantu abakhalade lapha futhi. Mash and zinhle futhi ngaphakathi ziyasebenza ngathi private hospital. Uma ubona isibalo sabantu abanomsebenzi lapha uthola ukuthi 80% kwabantu bayasebenza lapha compared to la eKZN where 70% kwabantu abasebenza. Not 80% ama-whites ayasebenza or no dark. Everyone abalapha. But into sihlezi siyenza senza ngathi i-Western Cape indawo ehlukile kunase-South Africa. But don't yenziwa kule-DA. I think it's indaba zokuyimela even manje to speak. I think yes and no. No, mangithi senza ngathi indawo ehlukile. I-Western Cape is South Africa. Yeah. Akhomncela akho passport umuntu uyazihambela uyazikhethela lapha ehlala khona. So inkinga ezikhona e-Western Cape awazi nje ukuthi okay sudlulile encele ziphela lapho. Inkinga zikhona nakhona ngeke ukhohlisa abantu ukuthi yonke into i-perfect. Kodwa uma ubona khishwa ama-statistics lawa ka-national government lawa ka-Ramaphosa, province ehamba phambili i-Western Cape. Unemployment ingaphansi i-Western Cape. Public healthcare ingcono e-Western Cape. Ama-bachelor's pass angcono ase-Western Cape. Investment utshalo kwezimali utshalwa apha imali e-Western Cape. Uma ubheka amadolobha lamakhulu njengaseThekwini eGoli kanjalo 60% kwe-budget etshaliwe kwingqalasizinda ilapho e-City of Cape Town. So lezi zibalo lezi aziphuma kuthina ziphuma ku-national government ezikhombisa ukuthi cha kukhona umehluko ngaphakathi kwe-Western Cape nakwezinye indawo. But the other thing is this ukuthi
okay masikhuluma ngekhaya lishinyanga kulethu wherever it may be yes nje sakhona inkinga umuntu mhlawumbe ufike lapho ehluphekile mhlawumbe uphuma kwenye indawo noma waza lapho ehluphekile unamathuba amaningi ukuthuthukisa impilo yakhe nomuntu ohlala emlazi noma enanda noma ethembisa and kuyi-fact leyo siyakhohlwa ukuthi akhona namanye amalokishini eSouth Africa sizenza ngathi ekhaya lisho nasenyanga naseGugulethu iwona kuphela akhona uma uye Prince Mshiyeni la emlazi libe lesa sibhedlela kakhulu abantu bayafa lapho uyakhona kuyofa nje awuyi lapho kuyobangcono kodwa uma uye esibhedlela sasekhaya lisha lihamba phambili nazo zonke njengomshilo ukuthi it's like a private hospital uma uye kumapaki asenanda zimbi zingcolile ingane sakwazi ukudlala lapho but you go to ipark enyanga lapho siyakhona it's called the Family Recreation Park abantu bayadlala lapho kunamaphoyisa nje azihambela khona and ingane zikhona ziyadlala so yes inkinga zikhona ngeke sifihle lokho but uma ubona isimo somuntu ohlala khona nesimo somuntu ohlala enanda thembisa mlazi zakheni wherever it might be maningi amathuba ukuthuthukisa impilo yakho uma ukhetha ukwenza lokho uma uhlala khona emalokishini lawo se-Western Cape and yona into ebalulekile and into esifuna nje ngediye ukuthi okay wena uyakhetha ukuthuthukisa impilo yakho uyakwazi ukufunda esikoleni esiqondile uyakwazi ukuthola i-tertiary uyakwazi ukuya esibhedlela uma ugula uyakwazi ukugibela i-public transport esafe eclean efika ngesikhathi into ezokubamba ukuthi uthuthuke empilweni yakho ukuthi wena ufuna iyona into ekubambile kuphela and iyona into esikhuluma nge-open opportunity society njenge-DA sithi umuntu ufanele aba namathuba ukuzithuthukisa yena uhulumeni umsebenzi wethu uqinisekisa ukuthi la mathuba akhona ukuze ukwazi ukukhetha le ndlela ufuna ukuhamba kuyona nokufezeka kumaphupho akho laphana Pappas emngini usawuphethe kahle umasipala wakhona wasemngeni ngibuza Pappas because not so long ago in fact recently nje ngoba khona indaba yomncamuko kagesi apparently ngiyafunda i-article I think in Natal Witness if I'm not mistaken ebekayo nje ukuthi bathi awuphele kakhulu futhi asendaweni lezi zabanyama kwaze waba nento ngathi siteleka of some sort kwenzakala so fanele ngikhuluma iqiniso I think iseJapan lapho ukukhuluma khona indaweni section yasempuphumeni kunabantu abakwazi ukukhokhela ugesi abangafuni ukukhokhela ugesi okay so ngesikhathi siyo check umuzi nomuzi sathola ukuthi 98% kwabantu baxhumene ngendlela engafanele egcineni thina njengomasipala fanele sikhokhele uEskom akanandaba ukuthi uhluphekile unebusiness umasipala fanele ukhokhe uma ungakhokhe bazovala umasipala wonke lapho kuzothinteka wonke umuntu kodwa kule ndawo lesaJapan nakwezinye indawo futhi sahamba futhi sakhipha namabhizinisi lawa seHaweki kuningi indawo lapho sihambela khona and akusithina kuphela sikwenza lokho eMsunduzi bayakwenza indawo ephethwe yi-ANC nala eThekwini bayakwenza indawo ephethwe yi-ANC ne-EFF so ngesikhathi sihambe sishaya door to door lapho si-check ama-meter abantu sibona ukuthi 98% kwabantu sebenyoke ugesi wabo and into ebuhlungu ukuthi thina njengomasipala akho masipala la eKZN enika abantu ugesi wamahhala olingana nomngeni abanye abantu banika u100 no50 or either 50 or 100 ugesi wamahhala thina sinika abantu 200 sithi sondela kuthina njengomasipala uma uhluphekile mhlawumbe alisebenzi ekhaya noma ugogo whatever it might be sondela kuthina sizonibhalisela lo gesi wamahhala simnike lo gesi wamahhala yes usemncane kodwa sihamba phambili nemikhandlu yonke la eKZN nabona kwesibili ke bakhona abantu abakwazi ukukhokha but bayakhetha ukungakhokhi ngikhuluma nalabantu abazohamba bathenga utshwala before bakhokhela ugesi ngikhuluma ngabantu abazothenga imoto ebizayo not nje imoto ephakathi nendawo ngaphambili ukuthi akhokhele ugesi and ilento ebuhlungu ngoba le mali elahlekelwa lapho kulaba abakwazi ukukhokha kodwa bangakhokhi ile yamali ngikabe sisiza abantu abahluphekile ile yamali ngabe siqasha abantu abasha abangasebenzi noma sinyuse lo gesi u200 kuba u250 kuba u300 ile yamali ngikabe siyayithatha sisiza abalimi abafufusayo kodwa ngenxa yokuxhuma kugesi ngendlela engafanele igcina ilahlekile 80 million wamarandi 80 million asikwazi ukwenza lutho njengomkhandlu
ngaphandle kokukhokha ugesi lo oqhunywa ngendlela engafanele. And I think sekudlula isikhathi esiningi manje osopolitiki bakhohlisa abantu just to pay amavote kuthi hayi no qhubekani kulungile. Egcineni bese bangakwazi ukuletha intuthuko le yangempela. So kungcono ukuthi sikhulume iqiniso nabantu bakhona ukuthi uma ungakwazi ukhokha uhluphekile sondela kuthina sizonisiza. Kodwa ngeke sikwazi ukuthi ngobani ningafikanga kuthina. Kodwa uma ukwazi ukukhokha kufanele ukhokha. Awukwazi nje ungene ePick and Pay uphuma nokudla lapha ungakhokhanga. Kuyafana nogesi into edliwayo uyayisebenzisa. Ukuze sikwazi ukubona intuthuko njengokulungisa imigwaqo, ukuthuthukisa amabhizinisi amancane yonke leyo nto. Siyacela ukuthi sibambisane njengomkhandlu. Lapho ke leya article yaqhamuka khona ukuthi njengomkhandlu siwenza umsebenzi wethu. Enye into kune danger yazo. Kune danger ukuthi okay mhlawumbe uqhuma i-transform because ine overload. Siphinde sifake enye i-transform iqhuma nabani ngoshekelwe imali 75,000 I think i-transformer eyodwa. But ngaphezu kwalokho so ngenxa yayinyoko yes phela ngithi transform iyona esiza ukubalansisa isisindo sokudonsa kwagesi. Kodwa uma uqhuma ngokunyokanyoka then igcine iqhuma ugesi uhamba wonke. So that's the first thing. But the second thing is ukuthi uma iqhuma i-transformer yona iyasitshela njengezingalesi izinto zikagesi ukuthi no kunenkinga kwi-system. Uma singayilungisa le nkinga ngathola ukuthi umuzi wakho kusasa uyasha because kune something engaxhumile ngendlela engafanele. Bese uzokhomba bani uzothi uhulumeni akasizanga, uhulumeni akenzanga lokho. So mhlawumbe into engishayayo lapha ukuthi angifuni ukukhuluma manje ebantwini masikhuluma ngezinto yokuphatha komkhandlu. Angcono sibe upfront sikhuluma iqiniso sishintshe isimo somkhandlu sisonke neqiniso not njengamanga. So yeah, I think that's the article. Sisahleli no Pappas la from Democratic Alliance DA yeah babiza ke DA kakhulu and umnumzane Pappas uyi-premier candidate by the way if kwenzeka i-DA wina ngosifundazwe into likelihood ukuthi sibe ne-premier na 33 years for the first time. Esingajabule yazi singaphatha amakhehla for a change. Hey asazi but ke silale eParliament. Yeah, mhlambe kusuke sekuyi-age ne. Ngingabona usho kanjani. Mhlawumbe there is one mhlawumbe age. I'm not saying ukuthi kuseyi-age but sisahleli naye Pappas but Pappas ngicabanga ukuthi uyayiqada ngokuthi umkhandlu wakho wenza kahle. Zikhona inkinga ngeke ngiqamba no but uyavuma ukuthi wenza kahle. Yes. Bowuqhathanisa namuphi umkhandlu? Mangiqhathanisa nemikhandlu lesondele kunami. Maritzburg, eThekwini, Mpofane, Impendle. Mangibheka nezinye futhi la go umtubatuba kulezi ndawo. Oh okay. Escort. I mean zikhona ezinye indawo na futhi ziyazama. Emhlathuzo bayazama emhlathuzo. Emndoni ngaphandle kwamanzi. Awusho ukuthi bayazama because ne-pact ethize nina ne-IFP was no because uphethwe i-IFP bengikhumbula kahle umkhandlu wasemhlathuzo. Yeah, but then umzakelo eFriday baqomusile kunenkinga khona but siyazama ukuzilungisa enye indawo ephethwa i-IFP lapho sibafake emandleni. Thukela enye indawo lapho kunenkinga khona kodwa siyazama ukusebenza ukuqinisekisa ukuthi siyalunga. Maritzburg eMsunduzi if uhulumeni wakhona lo uphethwe i-ANC ne-ANC ube lalela ama suggestions wabeka phambili asingene ephikiseni as ama council just ukuphikisa. Sometimes siyafika sithi azizameni lokho uqinisekisa ukuthi izinto ziyalunga nakho kusebenzile nale khona mhlawumbe into esiyenza wrong asizameni. Not nje ukuphikisa sonke isikhathi but phikisa for the sake of ukuphikisa yeah that doesn't make sense. Mhlawumbe makune media ama politicians bathanda ukwenza leyo nto but makuhlalwa ema-committee makuhlalwa as ama-councillor sisodwa siyaxoxa even esengini ama-councillor e-ANC ne-EFF siyaxoxa uma kune-idea ephuma kuwena e-right so ilalela. It's not nje uku-opposer for the sake of uqina just uqina. Yeah but yeah so mangilinganisa and ngiyasho ukuthi we've only been there for 2 years 2 months. Cabanga nje sithatha imikhandlu ibihlehla for 27 years. Imigwaqo ugesi inqalandi kuningi nje bekuhlehla and akwazi ukulungisa konke nje in 5 years.
but fanele kubonakala ukuthi okay ukhona imehluko between leso sikhathi wangena nalesikhathi uzophuma. I think after 2 years kubonakala sisuka isikwenethi sethu sonke njengomkhandlu 12 million osususile. Sisusa isikwenethi abantu abahluphekile 42 million rand. Ngithi bathi uhulumeni we-DA awuthanda abantu abahluphekile nabantu abamnyama. Sasusa isikwenethi abantu abahluphekile abaningi babo abantu abamnyama 42 million rand. Sathi cha siyabona ukuthi ngihluphekile asuse lesi sikwenethi lesi emkhandlweni 42 million. Sathenga imishini or ama-TLB nama-truck izinto enjalo. I think it's about 34 million rand ukuze sikwazi ukwenza umsebenzi lo udingakalayo. What do they call it? Izola angisazi ngezokuthi audit outcome. Shuthi ku-audit general wathi cha no siyabona ukuthi izinto ziyalunga lapha sasuka ku-qualified kwaba unqualified. Shuthi nge-accounting kungcono bathi no siyabona ukuthi imali niyisebenzisa. And kuningi sesinama imoto zamaphoyisa besinamamoto zamaphoyisa awu7 manje. But I'm sorry to interject. Kunalento yokuthi i-reporter AG kodwa ngathi ayikhulumi kahle ngomngeni. And that's the thing. So provincial government behlezi kahlika kuthini so kwisikhathi. Ungathola kanjani unqualified audit nama findings anciphisile bese bathi akuhambi kahle. La besivuma khona ukuthi akuhambi kahle is one ukutshotshwa kwagesi lo 18 million sikhuluma ngawo and number 2 into esikhuluma nge-debt collection. Bakhona abantu abakwazi ukukhokha izintela not ugesi izintela abangakhokhi. Anangikhuluma kakhulu nabantu abahluphekile noma abantu abahlala emalokishini ngikhuluma ngabantu abahlala ema-suburbs yes. Sebethola indlela zokuthi bangafaki lokho bafanele bakufake. So yes lapho ngiyavuma akufuna ukuba imfihlo ukuthi lapho ke mningi umsebenzi fanele usuwenza. But then you see yabona siyazama ukuyilungisa lento kagesi bese kuyatelekwa bese kuthi yabo emngeni kuyatelekwa. So there's always a balance fanele. So sebeyipolitiki. And that's the thing. So but I don't think ukuthi ihlangene yakhona into isuke ikhiphe report because the reports investigates what qhamuka nama findings that. And what we want AG report ithi umngeni has improved. MEC no premier bathi no kunenkinga AG uthi MEC has not MEC umngeni has improved. Ikakhulukazi izinto embili ezibalulekile lapha improve upon one ile ya consequence management. Kunama izinto ezihlukene. Consequence management uthi ke uma kunokuganga noma uma ukhona into oyitholayo ikhona impendulo noma impumelelo niya investigate ikhona into eniyenza. So u-auditor general ukuthi yes lo mkhandlu bayakwenza isi-improvile. Kwesibili ke ile ebizwa nge-service delivery indicator. So shuthi ke noma zikhona inkinga le enizilungisayo ama-services ayafika ebantwini and u-auditor general uthi yes and kungcono kunonyaka odlule. Lapho ababethi bazosishaya khona labo o-MEC kunalento ebizwa nge-unauthorized expenditure. Unauthorized expenditure leya mali ekhishiwe ibinge kwi-budget. Yilapho bazama ukushaya khona. But ngoba bafundi futhi o-premier nomngqongqoshe la KZN I don't think bayazi finance. Uma ubheka i-unauthorized expenditure iningi yayo ibile yamali engikhuluma ngayo ukuthi sasula isikwenethi sabantu abahlukile. But I think ubadlalisa i-rough game because bona they are just political appointees. You cannot expect them ukuthi it's okay ukuzazi kodwa bona kakhulu bayithungele iqembu lepolitiki ukhona umuntu engicabanga ukuthi kumele abe clear ngempela mhlambe HOD or the director of the particular department. Angakhulumeli but I'm just no you're right, it's a good point. Kodwa ukhumbule ukuthi lo HOD uyikhetha udeploy. So fanele what do you say in English, sing for your supper uculele ukudlo kwakho. Yeah, so MEC ungqongqoshe uzofika kwena ukuthi hey yabo lo Pappas loyani nje inkinga loyani buka nje ukuthi wenzani la awuyothola something lapha bahamba baphenya bakunika report ngoba nawe futhi awufundi. So here's the thing, upremier uzosukuma upremier ungqongqoshe uzosukuma uzothi umngeni unenkinga yemali. Yazi njengoba sihleli lana i-budget yesifundazwe ishota ngo4 billion rand. Asakwazi ukukhokhela abantu imiholo. Uma ubuza ama-NPOs abayisayithola imali noma bayithola le nale. Uma ubuza ama-ECD abayithola imali noma bayithola le nale. Izikole i-maintenance grant yabo bayithola kancane.
because imali abayazi bahleli nje laphana bathanda izikhundla zabo but kahle kahle abakwazi ukuphatha uhulumeni bese kulabantu bafakiwe ezimakhedi ama-HOD lawo sebayasaba nokukhuluma into eyiqiniso because bazoxoshwa buke nje u-MEC uDumo asazi ukuthi waxoshelwana u-HOD wakhe uNkontwana ubesebenza uNkontwana bamxosha wafaka intombi yakho u-MEC lapha public place bamxosha lapha kulento ze ku-ATM because ubengafuna ukwenza lento uDumo befuna ukuthi ayenze uDumo wafaka intombi yakhe lapha singazi ukuthi wangena kanjani lapha. How do you know ukuthi intombi yakhe? Awu phela lezi zinto ziyakhuluma kuma-corridors of politics. Oh, okay. The same as u-HOD waka-agriculture. U-HOD waka-agriculture uSibandi. Yazi uSibandi usahola ku-Department of Agriculture as u-HOD kodwa ubekiwe somewhere else. Bafa uMoloyi wafaka umuntu wakhe laphana ngesikhathi sakhe sewasuka laphana but wakhokha yes yawasuka laphana sekuyakhokha manje sekuba uZuma bafaka abantu babo why because bafuna ukuthi okay kwenziwa lokhu nalokhu mawubona ama contract ase Department of Agriculture ngesikhathi sikaMoloyi uzobona ukuthi maningi ama connections kumkakhe laphana eNquthu. There was a joke in the Department of Agriculture but head office yase Department of Agriculture kusona lapha eSidari ilapha eNquthu because ubenza the same thing ubenza ngesikhathi mayor or whatever she was there eMgungundlovu. So there's a serious allegations from Pappas. Hopefully next time we'll get MEC wakakhotha azophendulelana or mhlawumbe bekaba kuhle ukuthi bediza lobabili yabona uchaze achaze asho uzobona uzoba agitated but sorry ubuyela impendulo yakho imbuzo yakho yes AG was unqualified audit. Unqualified means good nge accounting wakhombisa ukuthi ama findings ayancipha asakhona ama findings it's most to do with internal controls lawa manje bawatholile akhomba ukuthi okay bekufanele sithole ama quotation awu3 but sigcine sithole awu2 because ibona abantu abarespondile so bekufanele sikhethe ukuthi siyaqhubeka ne service delivery noma fanele siphinde skip ukuze sithole ama quotation awu3 so it's small things like that but ile unauthorized ababezama ukungibamba ngayo bangafunda ama documents abo babona ukuthi okay unauthorized le yilokho kokusula isikweneti sabantu abahluphekile so unayo lento okuvela uqhamuke nama documents ngiyakhumbula kune issue nangepartner yakho ngikubona kweminye imsakazo uphethe uqiko. That's why I say yabona ngendlela ngifuna ukuphatha ugovernment wafanele sibe transparent makhona into oyifunayo ngitshengisa why because umkhandlo kusona wami umkhandlo wakho not you ngoba but acingelungile Mr Pappas indaba ipartner yakho and all that stuff ukuthi athola umsebenzi ngendlela engaqondakala and all that stuff yagcina isibeka ngikhumbula ukuthi usizwe bani umnumzane esizwe Mchunu former member ogcina sekwi-ANC fi memoriam ife lo bamba isikhundla lapha bayamholela eRichards Bay bamholela eRichards Bay if you look at the Richards Bay Industrial Development Zone kune board of directors usizo uhlala lapha so usizo yahola ezilunga le-ANC obamba isikhundla i-Richards Bay Industrial Development Zone uma ubona ama qualifications bonke abantu abahleli lapha bonke abantu banama qualifications ku level board from finance to law to whatever uma ubona usizo udololo akanalutho so uculela lapha iset uculela umholo wakhe uculela ukudla kwakhe lapha but to go to your question but naye Pappas sazomnika ife chance ukuthi usizwe sibe advise because if undaba allegations athize for about somebody else I think it's fair ukumnika the right to reply isho yakho I think isizombiza futhi naye usizwe Mchunu Macinkwane akazochaza naye ukuthi kwenza mina manje seBarisburg yaqala kuyathuka bese umhlanganisa no Richards Bay akazi uzokusendela neni information record uzokusendela I will appreciate that but njengoba angithanda ukudlala udakini le politika bayadlala angidlali lapho but bayazi ukuthi zikhona izinto ezaziwa ngabo futhi kodwa sithule ngoba why ngidlalela nedakini ingulube ezidlala edakini your question about upartner wami so ila no angazi mina sengiyenza because mina
ngikule platform yabo ngiyibone lezi zinto ngifunda yabo ngilandele kakhulu izinto ezenzakalayo yabo kudala ngayilandela futhi ngiyakhumbula nawe ubona uSizwe Blose angazi bakubhala ukuthini kwelikela amaphepha kaSizwe waphendula wabhala uSizwe Blose I think uFacebook once ngikufundile ngangakuthola ngangikufundile ngangakuthola awuzuphendula ukuthi hayi ukhona but it's fine into engiye ngayifunda kakhulu kwakunale issue yepartner nokuthola kwayo umsebenzi understand lento bese ithole umsebenzi ngathi ayitholanga ngendlela right I think kukhona lento yokuthi even emsebenzini khona ama forms that bephuma kuthiwe abaqualify abasondelene nomndeni or nabasebenzi and all that stuff bangaphakathi I think i-question yayiqhamuka lapho ukuthi kwaphuma umsebenzi watholwa ipartner angiyazi lento isikubunga update sure so it was around indaba ye-NPO une-NPO ebizwa nge-Ungeni Tourism into endala ibikhona before ngikhona nami ezumeka kahle kahle beku leya NPO ikhona yokuthuthukisa izinto zokuvakasha I think la no Durban tourism Durban tourism but umhlanga tourism and so thina kwethu bizwa ngeUngeni Tourism before ngingena ezumeke bekhona icontract na ukuthi bayathola umxhaso wezimali I think it was 10,000 rand a month ukudevelop i-tourism ikakhulu benza ama website nezinto enjalo advertising former partner wami ngaleso sikhathi because i-NPO so was umshintsho it's like a year and a half now ngiyatshengisa idala lodaba yabona yazi lolu daba laqhubeka ngo-20 November 2022 la phenywa laqedela ku-council meeting bekhona nama-journalist akhona bayikhava lawa local bathi bayibonile umeya wadeclare ukuthi lo ubehamba naye sewakhethwa ukuba uhlala ngoba it's not into yakhe wakhetha umphakathi uba usihlalo wakhona and ubengaholi futhi ubengaholi lapho bekuyinto yevolunteer and bekune-event ebizwa ngo-Light Up Ungeni i-festival yoKhismus i-NPO le yafaka isicelo ukuthi kuba bacela umxhaso emkhandlwini sabaxhasa-ke njengomkhandlu kodwa kulama meeting ngaziphumela ukuthi no cha angeke ngikwazi ukuhlala kulama meeting ngoba le NPO kuhlela uphatha conflict of interest so ngaphumile ama-document ukhuluma ngaphuma ngathi no uxanda lento lengingekho but even nakhona saxhasa nabanye bekune festival with MC Records i-group yasekhaya abamele masapho bona bathola 50,000 bekune event esemthulini it's called the Moon Festival or something nabo bathola 50,000 so baningi abantu bathola imali elingana kahle kahle le event le ibikhona yaxhaswa futhi u-Etia we-province so lento ngaphansi kwaDuma no it was before I think it was before Duma okay that time no it's fine but so yonke lento ngayiveza ingakho ngithi amafile wasabi ukuthi nako yonke into ikhona nabo futhi laba basemngeni tourism bavela ukuthi nanka ama bank records imali sathenga not abathenga saqasha amatende saqasha ama light saqasha ama sound system sakhokhela ama artists kanjalo nansi imali sayisebenzisa nini nasinika imali encane thina imali eningi sayithola kuma sponsor lawa sahamba sayofunela thina ngoba nini ukuthi ngangeze thola ngeno public protector ukuthi angazi noma kwakusubani umkhwebani uyena wayezongena ngazi advocate Caleka no it was ngesikhathi sokuqaleka usephumile ukhwebani besephumile umkhwebani no but it's fine but just to give you an update so 1 year report of public protector but it's funny actually bakhipha bayikhopisha njengoba bikhona ku Facebook basend public protector but public protector nazi complaint cabanga nje ingana evidence ingana lutho nje i-Facebook post so that's why bayihlela leya noma bayaphenya but bese kwafika uCopt bazoyenza investigation ngiyazi ukuthi le investigation iphelile because ngama contacts asebenza phakathi kwa iphelile ihlelo idesk nezimpimpi za nginempimpi ANC full it's like safe nje lesamanzi but ihleli lapha nedeskini ka MEC and ngiyazi ukuthi abayifuna ukuyikhipha ngoba ibhaliwe lapho ukuthi
ayikho into ebayitholile yonke ama-processes ngwalandelile. And then you have to kufanele ubuze ukuthi if le nto yayenza ngo-November December 2022 why iphuma 1 week after sebebeka as ukuba upremier sesivele sesiqedile ngaleso sikhathi. Why? Because bayangisaba, bafuna ukungcolisa igama lami, basaba umasipala wami, basaba mina, cabanga. But anyway, so ngihle namhlanje ngiboshiwe, angikho enkantolo. Yeah. And then manje it's the very same issue le yakwenza wawo nemashi beglade. Pappas, befuna Pappas. Yeah, and all that stuff. Yeah, but it was part of the same thing. So ngithi babezama, and that's why I say ipolitiki. Yeah. Because cabanga nje corruption la eThekwini nakwezinye indawo kuma provincial department. Yeah. But laba babemasha bafika bawu10 basuka lana, even abantu abasemngeni abamashanga bathi ayikho lento. Basuka amatekisi la eThekwini bafike lapho. Amatekisi afika lapho ND. Is it? Yeah, we've got pictures which baqhamuka laba sibazi. And And then there was like 20-25 of them bafuna umuntu ongekho. So this thing cabanga nje a whole youth league baspell igama lami wrong. Print amabhodi. Yeah, don't you think they did that deliberately? No, not deliberately. Ngikukhumbula besheshe bezama ukukhoxisa bazathi no noma sibhale into e-wrong kodwa abantu bayazi ukuthi sifikeleni a whole tender. Cabanga. Le Mr. Pappas le yellow cause by the way name premier candidate DA njabe ngingasho ngathi if you win DA Mr. Pappas uzoba premier uzobe ngisho ukuthi iproximity yami. Yeah. Aba levels kuzobe sesethu otherwise nje ungasilandela lapha einkundleni zokuxhumana sine Facebook page ethi podcast affirmation esina 2.5 million asilandelayo, in fact plus manje because siqale lapho but sekuno plus osilandelayo phinde futhi uye ku YouTube uzosithola i-podcast affirmation and do me this big favor, tell your friends about us ukuthi we are here to stay. Otherwise Mr. Pappas khona le emoto engifuna ukuthi umcacisele yona kubanga ngethuba lokufonela ngazi wathi waphuma emhlanganweni washayiseke ufana othize. What is the story there? If uzoba involved in a hit and run, criminal offense le. Yeah. Ngabe sengiboshiwe. Noma udriver wami naye uboshiwe. Kodwa sisakho. No, ngithi upremier wa uNomsodu. Waqhekeza stadium. Wangena ngenkani lapho wabhoboza namapayi bafaka amathende 1.7 million rand. Actually ngithola ekuseni report ngizoba ne media briefing. But angajoba vimba futhi stadium. No, because stadium. Ngicela ukuthi ningesebenzisa stadium ngoba ngifuna ukufaka amatende nale mapiki la unafaka kunamapayi. Yeah. Nizowabhoboza ngicela ukuthi nisebenzise le ground leli ngoba banenkani bacabanga ukuthi ngizama ukubavimba kwathi banike le ground bangene ipolitiki ke lapho. After the events kwatholakala ubhobozi amapipe. So manje sekufanele sikhiphe imali solungisa amapipe le mali ngabe sisebenzise for whatever it might be, kulungisa umgwaqo or intuthuko emphakathini. Not ukuthi bavimba ama reports azokhombisa. Actually ngithola into ekuseni namhlanje. Ngizobiza i-press briefing in the next 2 weeks. Ngoba ngifuna ukuvula icala against upremier. Sengithola ama documents aphuma qobo e-treasury. So nga same thing. On that same thing, because I've been getting my documents now. I'm told impimpi zami from the ANC. From angisho lutho bazahamba bayobathola. But iphuma ngaphakathi kwa government ekhombisa ukuthi their event they are organized in 3 days. So it's not into bayicabangele bayiplanele ibingekho budget. I-budget yale event bayithatha from i-forensics unit. So ngaphakathi ku-office ka-premier there's a forensic unit. Bayithatha i-budget ye-forensic unit babecela 2.1 million bacela bathola 1.7 million cabanga. Kodwa i-clinic ayisebenzi empophomeni, amaphoyisa banazi imoto empophomeni, izindlu azakwazi ukuqhubeka ngoba abakwazi ukufaka amapipe amanzi, but bazobeza 500,000 rand ukubetha amatekisi aphuma kwezinye indawo ugcwalisa leli attend 350 on catering. Anyway, so ngisazokhipha leya information le ngithole kuimpimpi zami ngaphakathi kwa treasury ezikhomba ukuthi
uPremier wa-instruct abantu within 3 days ukuyothola leya mali ibingekho ukulungisa i-event ibingaplaniwe vele. And i-instruction ukuthi fanele igcwale itende. Nginenye into ephuma enkantolo futhi abangayisho uPremier waye enkantolo wathula ukuzama ukusifoster ukuba nale event. Inkantolo wathi lento ayisikho agent, umkhandlu sentshekile ukuthi angikwazi ukuba ne-event lana sukana. Wangayisho emphakathini senginama records, so in the next 2 weeks ngizokhipha onke lama records now. Ngivule icala against uPremier for abuse of power, but sizofika lapho masifika lapho. So yeah, no, ukushayisa konke umuntu cha umuntu uyasebenza namhlanje kune construction site that it's kune construction site lapha eMpuphumeni for Stefanucci stocks bahamba and kunawo wonke ama documents. Nginabantu abasebenza esibhedlela eNorth Day futhi nabantu abasebenza i-ambulance company. But lo muntu there was nothing wrong with him. Wafika lapho wa discharged same day. La medical records yakhe and sinama records I've made them public. Kuma records yakhe athi une constipation. Ayike yini into benayo. Akapukile akawhatever ugqoke immune boots but une constipation. The muntu lo bamtholele umsebenzi Stefanucci stocks bakha is something to do with water. So yeah, it's politics abayidlala and bazama ukungidonsela kuyona but ngidlala kanjalo. Mina ngidlala nempimpi zami. The information into eqondile not lento yakho. Mhlawumbe before sivale Mr Pappas uzosichazela wena ngiyazi ukuthi uyi-Premier candidate. Why isikholelo ukuthi uPremier uPappas bengena as the next Premier uzozenza impilo zethu zibe right? Why kumele sikholele nje Mr Pappas? So I think number one kulesikhathi esincane engiphethe lapho emngeni no njengomushilo it's not all perfect ngiqamba manje awukwazi ukushintsha yonke into in 2 years. But kuyabonakala ukuthi uhulumeni uhlela ukusebenza ngendlela ehlukile kwezinye indawo and ushintsho lo uyabonakala ngempela noma sungumkhandlo omncane nebudget ethu ayikingani nesifundazwe. So that's the one thing, experience yokushintsha uhulumeni kuba into esebenzayo. The second thing is ukuthi ngumuntu omusha but ngincane kakhulu. Ngina 33 years. Ngine experience ku local government, provincial government, private sector, single mayor. I've got experience as an opposition, ngine experience as umuntu o government. Ngifundile ngalento engiyenza town and regional planning. Town planning, dolopha, region, sifundazwe. Yeah. So ngiyazi lento engiyenza. Uba umuntu omusha futhi anginawo lo mthwalo lo wabantu abakhulile lenzondo na nengxabano zabo ezikhona bazama uziqeda through government. Ngicabangela igeneration kahle esiphakathi nendawo. Asazi ukuthi siyazi ukuthi kunenkinga eziphuma kwi-apartheid nokubandlululo kodwa kho umuntu wathi sizozilungisa kanjani. Asimdala kakhulu kodwa simncane kakhulu. We're not born free but we're not abantu babekhona ngesikhathi sobandlululo. So silapha sifuna izwe ezosebenzela sonke so ngihleli lapha. Ngumuntu wala seKZN. Ngiyathanda le ndawo yaseKZN. Yes izulu ngiyasikhuluma but now singakhuluma ngesingisi. I don't think that's into special. Ulimi lwasekhaya. Usibambe uphi izulu? Usitholile ngakhulu nabantu. So it's like isingisi ngasifunda ngikhula izulu kuyafana. Kusibani nokusifunda ngasifunda esikoleni. Imayimayi was PR or into ifilayo ukuthi fanele yolanda or uyibhinqa? No. Yes, Bessie, I don't know where we were. I think Bessie's news 24, something like that. Bessie in the interview in Intatil. And that's not going to lunch. Some boys say, "Land will sing up, York." Sifuni inyama yosiwe because kume KZN stand inyama yosiwe. What no, I'm not near my mind. I said, "Oh, okay." Saya corner. So it was just spur of the moment. Think about my ipapali dry. Putula corn. The meat was and the service was but papala corn. But anyway, that's a different story. So yeah, and then in the energy. Angsilona ngiyakuzela ngiyabahlonipha abantu abakhulu but sinenkinga eningi ngabe sifundazweni sidinga umuntu ono energy ozogijima azama
I think I can attest to that because usuke ekuseni uPappas besinemeeting la wasuke ekuseni eMgate wazofika la ezele le interview phela usezoshaya imoto futhi aphuthule imhlangano angisho ukuthi umuntu omdala ngangabi ngekakwenze lokho akakwenza but you have to gym. Yes, no, being gym, but is cuts and trying to get gym. But just trying to start a family, can you sue family? It is. Yeah, young child is cut. But I think more ungena kulendi public service. Uvela usuwazi ukuthi cha nomndeni futhi bayazi ukuthi no lento engiyenza ingaphezulu kwami inkulu kunami. I think there's those who do it because bafuna ukugcwalisa ama-package namaphupho, but if umndeni wakho abona ukuthi cha kahle kahle uyazama ihleli la inhliziyo baya-understanda lento oyenza. So that's why you must vote for me. I'm young, educated, experienced, wala isifundazwe. So you're speaking? I've got actually a recording fanele ngidlale one day of isilo samabandla sithi hayi ngumzulu wangempela ngizodlala ngelinye la. But that's just a joke, you know. But yeah, and nginothando. Can't you say MK imphazamisi ama-ambitions akho kuba i-premier awusabi le MK because i-reality ithi i-MK ifikile yafika kwazwakala and I believe it disturb ama-plans abantu abaningi. That's a fact. I'm not ukuthi ngi-biased, but that's a fact ukuthi ukwenza kwama-political parties kuhlukile manje after ufika kwe-MK. Yeah. No, so nina as i-DA as now I feel threatened. No, we're not. I see what threatened nge-MK. Why? I see unpack kancane. So number one, umuntu owazi ukuthi bekunzima kanjani ukuthola umsebenzi nokukhulisa umnotho ngaphansi kwa former president. Uyazi ukuthi ungena kwa-MK noma uphinde ungena kwa-ANC uzomnotho amathuba omsebenzi azophela nyaka amafemu azobaleka azovala ayi-Western Cape ayephesheya bathi cha siyazi whether it is i-looting noma ukufika nama-guptas amashe or whatever uzomnotho and azolahlekelwa amathuba omsebenzi. So umuntu owazi leyo nto vele ngeke ayivotele i-MK noma i-ANC. So kahle kahle labo bantu bayaphusheka kuthina. Uzovotela i-EFF? No, it's the same thing. EFF, ANC, MK, but in the same WhatsApp group. So bayaphusheka ngala kuthina ngoba bayabona ukuthi okay e-Western Cape shuthi ke amafemu ayafika amathuba omsebenzi angcono shuthi khona into ebayenzayo asifuni ukuwela khona so baphusheka kakuthina. So iyasiza. Number 2, ubani MK? Ubani uholwe MK? Ubani umele uba upresident? Ubani umele uba uprime? No, strategy sabo bathi zonke lezi zinto bazoyi-reveala after ama-elections. I-interest yabo manje. No. 2/3. Uyazi basho why basho kanjalo? Ngizwe lokho. Because baxabene ngaphakathi. Baxabene ngaphakathi because abazi ukuthi ubani ozohamba phambili as upremier or as ungqongqoshe as whatever it might be. Uba uzoba upresident wezwelonke, uba uzoba uminister. Because just like COPE, i-COPE iyaqhamuka ngenzondo ye-ANC nokuthi babe kunenkinga khona baqhamuka kanjalo. The first time sekufanele bakhethane ukuthi bazoba u-chairperson no-secretary general bani sebeyaqala ukuxabana. So iyona into I believe you because uke waba khona and bengikhona ngaphakathi ngayibona leyo ukuthi no okay lento uyibonayo ngaphandle bathi no sifuna ukusindisa sifuna ukudakula sifuna ukuletha okuhle but ngaphakathi njengamanje babangene ukuthi bawu-leader ongempela. So that's the number 2. So mhlawumbe usuhighlighta nezinto esisanda kuyibona kwi-social media zobonga inkosi Khanyile la esesho into engicabanga seziya off ramp from freeway. And that's what will happen. Ngithi uZuma une agenda yakhe. uZuma vele unabantu bakhe abafuna ukufaka lapho unenhloso eyodwa yena uzonda uRamaphosa ufuna ukusebenzisa lento ye-MK ukhipha uRamaphosa noma ukusondela kunama resources lawa khona kuhulumeni njengoba babeyenza nama-guptas nabo bonke laba bantu obosasa ngesikhathi bentshontsha.
So inhloso yakhe le uneplan unohlelo kodwa laba abanye be-MK mhlawumbe laba abanye bebeyiqala inhlangano engekho njengokhumalo bona-ke mhlawumbe babe nenhloso yokuba nenhlangano enye eqondile kahle mhlawumbe engafani ne-MK lesiyaziyo manje but inhlangano like an ABC or into engaka. So that's the second thing ukuthi basazoxabana bazobulalana laba izikhundla o-branch chairperson obani uma bengena ku-government uba unosondelene nomunye ukuthola amathenda. It's ayihlukile kunalento esayibona ngesikhathi nama-guptas noma yonke leyo nto. The third thing is this is ukuthi iqhamuka lento i-MK iqhamuka kwi-ANC. So abantu abazokwehla kakhulu i-ANC umuntu bengavotele i-ANC ovele radical nje radical minded ongahleli phakathi nendawo yepolitiki we-South Africa acabangela konke okuqondile nje ubezovotele i-EFF noma ubezohlalela ekhaya manje usenenye choice une-MK because like I said same WhatsApp group. So ANC is if bekuthuka kule show bengizothuka is in there but so edit umfowethu beep ANC is in the beep but for thina ke i-DA iyasiza kulomkhetho because umuntu owazi ukuthi uzocabanga nje makuwo lo mnotho wena uzoya kodwa Pappas ngiyayizwa analysis yakho. I think you can be a political analyst as well. Anginayo ngisho ukuthi obunye ukuthi receiver kanjani kodwa bowubheka ne-MK ukufika kwayo izothi ukulimaza nawe IFP. I think bengisukile okushini imlazi sihlalele namakenge sithi sidiscuss ipolitiki ngokwelevel yethu so ke unanimous sesivumelana ukuthi yazi besikliye ukuthi i-IFP izodala umonakalo omkhulu. You understand? Baningi abantu abazovotela mhlawumbe i-IFP because be-disgruntled ngendlela aba-disgruntled ngayo. So manje sebezowela mhlawumbe abanye babo kwi-MK. I think nina i-point lapho. I think so one abantu bazoshaya kakhulu i-ANC. The next abazoshaya i-EFF. Next abazoshayeka i-IFP. But hayi ngendlela enibonayo. I-IFP vele ikhona kwi-space engafani ne-ANC. Inhlangano yala e-KZN iphethe kwezinye indawo ikhona inama-structures yakwazi ukumobilize. So yes fanele basebenze kakhulu kunakuthi babe bezosebenza ukukhombisa ukuthi bahlukile kuna EFF ANC MK and bangamele ukuba inhlangano yakwaZulu and not ehlangene nepolitiki yonke le-ANC nama-factions abo nama-breakaways or whatever. So yes ngiyavumelana ukuthi fanele basebenze. Nathi futhi asikwazi ukuhlala ngaphezu kwesandla sithi cha abantu bazofikela kuthina. No, fanele siyoconvince laba abahleli ekhaya ukuthi cha lalelani manilandela le ndlela noma nihlalele ekhaya azophela amathuba omsebenzi straight uzokomnotho ngcono sijwayele ukuhlala ekhaya singasebenzi because uzofika kuleso simo. But yes you are right ukuthi fanele banyuse amasokisi kancane bangadlali kwi-space sabo la bathola isikhala sabo. Yebo kona lento ke Mr Pappas ukuthi uborelaxile manje ubukela nomuntu oserious yabo. Do you listen to music or mhlawumbe yiphi type of music oyilalela ngaphandle kwamapiano? Ngiyazi mhlawumbe wathanda but ke obunye music oyilalela. So when I run mangigym ngilalela amapiano. I listen to very white boy music as well. Better EDM, electronic dance music, clubbing. But also I love maskandi. And that's a great. Ngizokayithawula maskandi besiphumala if uthanda maskandi uzokunika nje ithawula maskandi. Uzohlela ukukhumbula ukuthi uthathe i-podcast of music. That'd be great. Yeah, I think music uyawulalela no maskandi. Yeah, there's something about it in Kumbuza ekhaya yabona sakhula silalela ukhozi emakhaya you know there's
i-TV into yafika so usaphosa liphi team yebhola hayi aphesheya ngisho la eMzansi ngi-Chiefs nami ngi-Chiefs ungabi namahloni kuzoba right relax kuzoba right kunzima mfowethu kunzima but kuzoba right yazi bengisePitoli senza i-manifesto ye-DA this last weekend bekudlala i-Pirates ne-Sundowns ngithi ngendlela babe ne-energy ngayo sagcina njenge-Chiefs ukuba naleya energy kodwa yes ama-Chiefs supporter but like I'm a Zulu boy. Okay. So I've got province, national, and then international team. No sharp. I think mina ngala supporter wonke wala KZN. I think Patrick shot Mr. Pappas mhlambe elokugcina nje. Yasizwa just to say ukuthi abantu abaningi uzwala ukuthi abanali ithemba. Mangithi ithemba awukwazi ukubona into epositive noma engcono ekusaseni lakho noma for izwe noma isifundazwe. So sibaningi sidahlekelwa ithemba. But ukulahlekelwa ithemba ukulahlekela amandla yokukhetha ikusasa lakho noma ukuba necontrol kwekusasa lakho. Ngithi ningadinga abantu base South Africa abantu base KZN unawo amandla ukuthatha icontrol unawo amandla ukubamba izinqumo noma ikusasa nje ngendlela ezophumelela ngayo kodwa kuzodingakala ukuthi uba nesibindi wenza ama choice mhlawumbe la usaba ukwenza ukuphuma ukuyovota ukushintsha ivote ukuthemba umuntu mhlawumbe ubungamthembi before ukubheka umhlaba ngendlela ubungabheki before but fanele siba nesibindi njengabantu base South Africa kulo mkhetho lona 30 years after sawina inkululeko sinayo inkululeko yokuvota inkululeko yokuvota ithi khetha uhulumeni ozothuthukisa impilo yakho asibambile nje kwiqembu elodwa sibambe lento ethi intando yeningi ikhona intando yeningi ithi shintsha ivoti uma lento oyikhethile ingakusebenzeli South Africa iziningi inkinga ezikhona but maningi amathuba futhi esingaba sinawo there was once a saying that said alive with possibilities. I think it was South African tourism. Alive with possibilities. Singaphila namathuba amaningi la eSouth Africa kodwa fanele siba nesibindi singalahlekele kwithemba lokuthi intando yeningi ingasebenzela ukuletha ushintsho. So ngize ngathi ne-EFF ifuna abantu abamhlophe kakhulu. Don't you think ukuthi right ukuthi ujoin i-EFF? Angisangani phela. Yazi into engihlekisayo ukuthi behlezi bezonda abelungu kodwa bayajabula uma bejoin. Ayina sense leyo ukuthi sijabulela uma kujoin abelungu kodwa siyabathuka ngani. No, but it's like say join ukhani house. Use join i-EFF. Uhlanyo loyo. Uhlanyo. Ngithatha serious lomuntu. Mr. Pappas, Mr. Pappas ibeka semgeni i-premier candidate siboya kakhulu Mr. Pappas ngokushare everything uzivakashele la. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe wenze everything usubscribe kwi-podcast affirmation uphinde futhi usilandele kwi-page lethu in fact einkundleni zokuxhumana because sinalo i-page lethu njalo sithembisile ukuthi Mr. Pappas sokunika isipho sethawula lamabhinqi izwe ukuthi uyawuthanda umaskandi uyawuthanda umaskandi ukhuluma abaZulu and all that stuff khona i-CEO ye-podcast affirmation uMadam Knox uzoza la afike ahand over Mr. Pappas ngethawula lakhe esimnika lona Mr. Pappas dali thawula lakho suka labukela ku Knox Casino. It's an honor to have you. We love the fact that we are related nathi. Ngiyazi nabaningi bazongilwisa ngalento engisho. Ngisho ukuthi isiZulu yasikhuluma uyasi-understanda and uphila sona. Sithi nje ibhinqa le-DA siyabonga. Thank you so much for being here. Thank you so much. Don't you dare do what I want to do. If you do, please take pictures. See you in 7.